Hayi cha bafethu noma ningathini kodwa nje urongo uRamaphosa yasengimane ngaphathwa utwayi same time kwalunga umzimba wonke. Ngiphithanelwe yikhanda nje angazi ukuthi fanele ngenze njani kubuhlungu umzimba wonke. Phela thina bese sibudgetile ngalabo 500 rand njoba kuzo angiyazi mina lento ayenzile. Ayikho into enginayo engalumi. Yabo futhi manje engalumi enginayo emzimbeni kusho ukuthi hayi ayisasebenzi siphelele ushatini kuluma kwasani. Silebhayile thina sinezinto ebesazi ukuthi fanele siyoyikhipha ngalabo 500 rand. Thina sasitshela ukuthi labo 500 rand abahambisana ne-COVID ne-corona. Isakhona i-COVID isakhona i-corona siphucelwa no 500 rand. Siphucelwa nje ngempela imali bese sithenjiswe yona siphucwa nje iqathe emlonyeni. Fanele siqale phansi manje siyoncengana namadoda. Yazi bekumnandi kanjani nje sesiyimele singanceke emadoda sazi ukuthi siyayitholela imali yethu siyakwazi ukuzenzela izinto zethu sizoyithengelela izingane zethu izinto zaKhisimusi. Manje sekufanele umuntu aqale phansi kayoncengana nobaba kaWorld Cup kalokho ecela izingubo zezingane zaKhisimusi savelelwa sabantu besifazane. Yabo nje kubuhlungu umzimba wonke angazi ngenze njani. Le bhayi yami nje zo expire nkosami izinto zami ebengiyidinga kangaka ngoKhisimusi. Sengitsake nakangaka kodwa weJehova ngizoba yini nje hawe and bengiyitshela phela ukuthi nami nje kulo December ngizophuma neweave nami ngiyilwe njengabanye ontombo. Manje mengasekho ke lo 500 rand silwa kanjani singanamali ngoba phela kuliwa ngemali iweave imali imakeup imali. Mekuwukuthi ngempela bekukhona into efanele ayithathe kuthina ngcono ubuthathe zona lezi izingane kunokuthi umuntu asiphuca imali nje ngcono Ramaphosa wozothatha izingane ubone ukuthi wenzani ngazo. Thina sisaleke sizameleke silweke sisodwa sontombo ngoba phela kulweki kukhona nale izingane. Uthenga imakeup uphinde uthenga amanapukeni ubusiza kabi lo 500 rand. Kuhlungu nje inhliziyo yami ngifuna ukuqamba amanga. Yazi umuntu uphelele ushatini phela manje ngalento yalo 500 rand. Kodwa ke mekuwukuthi uRamaphosa uhlakaniphile uzobabuyisa labo 500 rand bethu ngoba uyayibonela naye ukuthi kwenzekani eAmerica. Luyeza usuku lwevoti ayikho into oyidinga njengomuntu wesifazane ukuthi akuvotele. Ave sivota ke thina. Ave sivota nje bandla 30 please buyisa 500 rand thina sizokuvotela. Sofika manje idate yokuvota. And awufuni ifike ke soma beingane sineyinzipho eziqothukile ngoba kuvoteka inzipho singazenzile. Buyiso 500 rand sikwazi ukwenza inzipho ukuze mekufika usuku lokuvota sikwazi ukuphuma emakhaya siyokuvotela. Bebesiza nje ngempela labo 500 rand nje mina ngicikekile nje futhi. Lento yokuzosiphantshisa nje kuza noKhisimusi hayi mina ngizwani nayo. Buye uzothatha lezi izingane usibuyisela imali thina ngoba ngeke ucabanga ukuthi sizenzani thina le izingane bengekho 500 rand. Hobe.